I am every woman, it's all in me. Anything you want done, baby, I do it naturally. Whoa, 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 whoa. I am every woman, it's all in me. Anything you want done, baby. Whoa, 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 whoa. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 ba-dum. Wozani, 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 wozani. Bum ba-dum, bum ba-dum, bum ba-dum, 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 bum ba-dum, bum ba-dum. Ngiyenamukela kuleli khaya elifudumele lezindaba ezihlabahlosile zolimi lwesiZulu ezizokwenza ulokhu ubuya njalo ukuzozilalela. Hlala phansi ke unethezeke ubize nabanye nithole intokozo nokwazi isiZulu kangcono. Igama lami ngiNgulungile. Ungangibiza ngoMamLungi, Auntie Lungi noma Sisilungi. Lezi zindaba zicashunwe ngokusemthethweni ezincwadini zakwa-Shooter and Shooter Publishers, abashicileli abaphambili iminyaka engaphezu kweyikhulu. Isihloko sendatshana yethu yanamhlanje sithi isibonelo esihle. Namhla sizokuzwa indaba ethokozisayo eyenziwa umfana undoda, okufanele nathi sifunde ukwenza okulungileyo njengaye. Lo mfana undoda wayezalwa abazali abampofu, ngakho wakhula kabuhlungu, nemfundo wayithola kanzima. Namhlanje ngezenzo zakhe ezincomekayo, lo mfana usedumile kakhulu kunabanye ontanga yakhe. Le misebenzi yakhe encomekayo wayiqala khona esamncane, esafunda esikoleni. Bonke abantu babemangala ukubona umfana ohloniphayo othi uma ebizwa yindoda asabele athi baba, angathi we, njengoba izingane zanamuhla zenza. Kubo bonke abesifazane wayesabela athi mama. Wena-ke usabela uthini? Uma ungakwazi, funda usabele ngalendlela kandoda. Kwakuthi uma ethunyiwe, athathele ngejubane, abuye masinyane angalibali lapho ethunywe khona. Kwakuthi uma ehamba ngendlela, ebona izimbuzi noma izinkomo zidla insimu yomunye umuntu, aphambuke azikhiphe, angasho ukuthi akusizo ezakithi, noma ahlabelele athi leke ziyayigomfela uyoze azibonele, leke ziyayigomfela uyoze azibonele. Abanye abantu babeze basho impela bathi lo mfana uyisimangaliso, wehlukile kwabanye. Esefunde waqeda lapha esikoleni esincane, wafisa
ukuya ezikoleni ezinkulu, kodwa wakhathazeka ngoba engakwazi ukuthola imali yokumkhokhela. Ngakho wase esehamba eya esilungwini wayofuna umsebenzi. Nempela umlungu othile wamthola wamnika umsebenzi. Undoda wasebenza ngokuthembeka okukhulu. Wayethi uma ecoshe imali ewe ngesiphosiso endlini, ayithathe ayinike umlungu wakhe. Umuzi wonke womlungu ubuke uhambe uthi khucu, asale yedwa zwi undoda abheke ikhaya. Wayesala ahlale kahle ngokuthembeka, angalibali ukuyodlala nabanye abafana noma ashaye utshani ahambe ebange ekhaya njengoba abanye abafana bengenza. Endlini lapho kwakusala izinto eziningi ezinhle, kodwa akazange athinte neyodwa yazo okwakungafanele ayithinte. Kwakuthi nxa ethethiswa umuntu omdala angathi vu. Futhi nomlungu wakhe kazange amhwaqele noma amqhikizele amashiya noma ambuyisele izinhlonze uma kukhona amsola ngakho. Umlungu lona wathokoza ukubona umfana onjengondoda, ngakho wazimisela ukuba amkhokhele imali yokufunda esikoleni esikhulu ukuze abe umfana ongcono. Kwathi ngelinye ilanga undoda wathunywa esiteshini, wagijima kakhulu njengoba kungumkhuba wakhe lowo. Wathi ethi ukuphosa amehlo laphaya phambili, washaya uvalo. Lwathi alumnqume ebona umdlwane wenja uphonseka kujantshi. Kulapha isitimela sase siseduze. Wathathela ngejubane, wawuphuthuma umdlwane wasinda. Wathathela ngejubane. Kwathi ngenkathi egijima wathi akawe ngoba isicathulo sakhe sahilela ocingweni sadabuka. Undoda naye wasinda kancane ukuba isitimela singamgayi. Umnikazi wenja leyo wamhlaba ngamasenti angama-20. Kwathi unona unkosikazi wamhlaba ngerandi. Kusobala ukuthi kwabe kulivulendlela ngoba ivulendlela lingumngane wezilwane. Ukuziphatha kahle kukandoda ekhaya, endle, esikoleni noma emsebenzini kwamlethela inhlanhla nempilo ende. Lapho esephumile esikoleni wahamba wayokusebenza. Nalapho emsebenzini umsebenzi wakhe wawutuseka kakhulu, kanjalo ukuthi wathuthuka njalo waze waba yinduna enkulu. Kwathi lapha kwaMlungu oba wuye oholela abantu. Umuntu ubethi uma enesikhalo noma yesani atshele ukuthi akaye kundoda. Nempela afike umfo lona amsize ngomoya omuhle. Ngelinye ilanga wafica umuntu elimele engakwazi ngisho ukunyakaza. Undoda wamthatha
wambeletha waya naye emfudlaneni lapho wafika wamgeza khona. Uthe esuka lapho wambeletha wamusa kuye umlungu. Leso senzo esihle samenzela ugazi kubo bonke abantu. Umlungu wakhe wambonga kakhulu wathi, uma umhlaba wawunabantu abanjengawe ndoda, ngabe kuhleziwe kahle. Yibani njengondoda. Iphela kanjalo-ke indaba yethu yanamhlanje yandoda owayeyisibonelo esihle. Nawe-ke zama ngokusemandleni ukuba isibonelo esihle. Endabeni the owner of the puppy that Ndoda saved, he only gave Ndoda amashumi amabili, amasenti angamashumi amabili. That's 20 cents. And then his wife only gave him irandi. That's 1 rand. To most of you, I'm sure you're laughing, thinking, oh, they were so stingy. Such a little money after Ndoda saved an entire puppy. Well, these stories are from long time ago. Remember when I introduced the stories, I say Shooter and Shooter Publishers. Check the logo. Shooter and Shooter Publishers has been around for over 100 years. Even I, as a scholar, when I was a learner and I was small, I used to, read these books from Shooter and Shooter. They were big. We grew up on these books. We grew up on Shooter and Shooter Publishers, which is why I'm such a big fan, which is why I decided to choose Shooter and Shooter Publishers to read my books. Over time, things get more and more expensive. You guys will see also when you grow much older, like when you start working. Nowadays, bread costs like 20 rands a loaf. By then, probably it would be costing maybe over 100 rands, because things change over time. Things get more and more expensive as years go by. Back then, 20 cents was a lot of money. I remember I was able to catch a bus to go wherever with just 20 cents. I remember I had 2 friends who used to take a bus to school and from school. Because back then, we were not fancy like that. Our parents didn't have cars to come pick us up with. Even those who had cars, they used their cars to go to work. They didn't stay at home. There were no mummies staying at home to go in the afternoons to go pick up the kids in their cars. No, it wasn't like that. You either had to walk all the way home or you catch a bus. Even taxis were not there back then. Only the special few could afford, those special taxis. Not the way nowadays there's lots and lots of taxis on the roads. The minibuses, there were no minibuses then. Taxis were those small private cars, and like I say, only a few could afford those because they were quite expensive. They didn't come cheap. Okay, so my friends used to take a bus, like I say, like every day to and from school. My parents could not afford me to give me money for the bus, and this was only 20 cents. Imagine. So I had to save my money from Monday to Thursday. So I tried my best to save my tax money to make sure that by the time Friday comes, I have my 20 cents. I've saved enough money to make 20 cents for me to join to join my friends to take a bus back home. It used to be a special Friday treat for me. Sometimes my friends we used to swap. Sometimes it's either me sacrificing some of my tax money so I can
join them on those bus trips to going back home, or they would sacrifice, instead of taking a bus, they would walk home. And then on our way home, we'd go to the tuck shop and buy what we used to call isqeda. Isqeda, it was like ice, it's like an ice lolly. It's those frozen, um, like frozen juice in like a transparent small plastic bag. We'll snip it at the corner of the plastic bag, and you just suck it all the way home. It just used to be fun. That was lots of fun, and we didn't even feel, that it's a long way home because we're busy chatting up and we're busy sucking on our ice. We suck on our sweater. Those were very good old days that your parents probably experienced as well. So this is the end of our episode today. I hope you enjoyed yourselves. I hope there was a lesson learned there. Let's try our best to be exemplary to other kids so that they can look up to us when you do the right things. Nisale kahle emakhaya. Ngizonibona ngesikhathi esilandelayo. Wozani.